Baba khipha imali baba uDisemba manje baba khipha imali. Le ndaba yakho ukuthi ubonga ngami ayisebenzi baba khipha imali manje baba. Sifuna ke blanco baba sifuna ke nomo. Yabona baba. Ngitshela ke Friday yenye 25 umuntu uholisa ngiphethe imali. Ungenzani ungezi no flash la sixteen sifuna imali. Friday yenye 25 umuntu uholisa ngiphethe imali. Ungenzani ungezi no flash la sixteen sifuna imali. Ngitshela ke Friday yenye 25 umuntu uholisa ngiphethe imali. Ungenzani ungezi no flash la sixteen sifuna imali. Friday yenye 25 umuntu uholisa ngiphethe imali. Ungenzani ungezi no flash la sixteen sifuna imali. Baba khipha imali baba uDisemba manje baba khipha imali. Le ndaba yakho ukuthi ubonga ngami ayisebenzi baba khipha imali manje baba. Sifuna ke blanco baba sifuna ke nomo. Yabona baba. Ngitshela ke Friday yenye 25 umuntu uholisa ngiphethe imali. Ungenzani ungezi no flash